Igama ngubhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ngingwele ebhuqa imizi abafokazana ngotholo lahle ngametshise thuluza ngambi nalo ngilifice ensimini ucakile kusazoshuma kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengede ngabane ngunogwathu ayikhulule ngofaka amakhanda ngindlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni zempatha ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephumela khona ngithi zitha zami ziyaxolisa kepha uma sezibona amandla asemazulwini ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa yokuma namaqiniso namhlanje sebeyangithanda wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngiyoze ngempatha mina gcwale ngakufakela nangisikisi. Ngifuna ukuthinta udaba lika Max Makhanya. Mase ngithinta udaba ngeze uku-update udaba la Max Makhanya. Mase ngithinta udaba lika Mkhwanazi ucommissioner wamaphoyisa kwaZulu Natal. Ilale yala kuchazela. Mina bangibizi ngingibafuna nothing mina. I am a die hard. I am spiritually empowered. Ayikho into engangayithinta as long as mayiphuma kulayini. Ngeke ngiyithinte into mayingaphumi kulayini. Ngizothinta udaba laMkhwanazi ne-IPD. Bese ngithinta udaba luka Max Makhanya. Wena futhi onyanya ufokofo. Ngeke ngize ngempatha mina. Ngenhlanhla ngoba angisabuseki angikho kuleyo level yokusatshiswa khohla angisatshiswa angisabuseki futhi even worse angisabi. I'm overprotected. So udaba lika Max nesilo uMisizulu ngizolithinta with no fear and with no favor and no one who's gonna do fuck all like me. Truth must be told. La eSouth Africa sinabaholi bese kuthi thina kwaZulu Natal sinabaholi siphinde sibe nengonyama. Thina kwaZulu Natal kahle sabantwana bengonyama ingakho samaZulu sonke sifamily yengonyama. Ngokomthetho kumele ngabe makubekwe isilo acontribute indlunkulu ngoba isilo is not about indlunkulu. Isilo it's about us. Ngoba noma uyapi uthi ngumZulu okusho ukuthi we subscribe under ingonyama esuke iphethe ngaleso sikhathi. Ngeke ngibezwe abantu masekukhulunywa indaba kuthiwe lezi indaba ezasenhlunkulu akuzona ezenu ngibothi idididi lezi. As understand ama spirit asebenza kanjani. As understand ama spirit asebenza kanjani. Njengoba nje kwaZulu Natal sigubezelwe ifu lokuthi siwuZulu. uZulu uma enza kahle wenzela thina maZulu kahle. Uma uZulu ethi ayihloma ihlasele ithina maZulu esuke sohlasela akushiya ukuthi ngoba isilo sithe ayihlasele sekuzophuma indlunkulu yohlasela ayihlasela indlunkulu. Phuma bona ogumede omkhize ocele oqwabe onzama ongubane kube yibona abalwela isihlalo sengonyama. Isihlalo makuthiwa Zulu makuthiwa silo isilo asirepresent umndeni waso sirepresenta iprovince as a whole. If you don't get it, just forget about it. You are nothing and you don't understand. You don't understand. Isilo nje masivula umlomo into esishilo epositive iprovince iyabenefita iKwaZulu Natal. Uma isilo sihlaselwa amabutho nomphakathi waZulu Natal kumele uvukume ngeenyawo. Uma isilo kunamaphutha esiwenzayo lawo maphutha ahlambalaza iprovince yaKwaZulu Natal. Angazi abantu into abangayazi. Uyabona into ukuthi oTikTok babuye bangene izingane, oFacebook izingane, oYouTube umuntu akhuluma into ayixoxele umngane wakhe. Akufanele kuhlukaniswe ukuthi khona indlunkulu, khona
iprovince. UNdlunkulu no province into eyodwa. Ingakho isilo sine budget from government esiphethe. Ingakho isilo sikwazi ukulawula umhlaba waKwaZulu Natal. Even nomasipala nobani ngokomthetho kumele barente kwisizwe ngoba iKwaZulu Natal ifola andisilo. Lo mjondolo wakho ubekile uphethwe isilo lapho. Uphethwe isilo lapho. Loyo nkosi ongaphansi kwayo uphethwe yiyo nkosi. Leyo nkosi isayiscrapper andisilo. Angibaza abantu babheda kanjani lemhlabeni. Lento ifana no president. Upresident uvikelwa i-country, uvikelwa uphiko lamasosha. Yabona amasosha ombutho waseNingizimu Afrika. Upresident akayiphethe. Akwakwazi upresident ukwenza ihlazo mase kuthiwa ayilokho kwefamily yakhe. Ifamily yakhe upresident i-country ayiphethe. Abantu abakhulu manje bafethu. Abakhulu abantu manje. Inga nje manje ngifuna ukuthinta lo daba lolu oluthinta isilo and I believe ukuthi ngila ngisho indlunkulu iyangibuka. Ngenhlanhla mina mangikhuluma angisebenzi lamasimbo okuchema. Angiyenzi lonto mina yokuchema. Ngiyezwe ukuchema mina. Mina la ngikhona ku King Bhaka angibekwanga ukuchema futhi angibekwanga umuntu ngabe kuyipower engisayiscrapper kuyona. Kodwa ngikhohliwe ukuthi nami ngise KZN ngianda uZulu. Anda uZulu. Ingakho umuntu oyisilo kumele enyathela azi ukuthi nginezingane engiyiphethe, nginamabutho engiwaphethe, nginemphakathi, nginezigodi, nginamakhosi, nginenduna, nginamabutho. Mawulibeka unyawo awulibekeli wena. You represent us. Awulibekeli wena. Uma uvula umlomo awuyivuleli wena. You represent us. Mawubhekene nezimpi, izimpi akuzona ezakho. It's us who must fight for you. Show me looking back. Mawunyanya futhi fuck off. Ngenhlanhla ke mina ngoyo nhlobo ngavela uyisabise noma ikanjani BBC yatatazela. Siyatatazela. So ngiyeza udabeni la Max. Mase ngiza kudaba likaMkhwanazi. Angenzi ibe clear lento kaMkhwanazi nale ngcindezi ngaphansi kwayo. Mina ngeke ngicheme noMkhwanazi ngoba akaze angisize ngafokona uMkhwanazi mina. Akaze ngilwele impi zami ngiyazilwa mina mase ngiyazinqobela mina. Angaze ngilwele uMkhwanazi. But truth must be told. Uyabona lelo khuzana loluphiko lweIPD. iIPD mhlawumbe you don't know. iIPD uphiko on investigator amaphoyisa ngoba nawo aphile emhlabeni angabuye enza ama mistakes ngoba efeza inhloso zawo. Iphoyisa lengakudubula libanga intombi uvela ushona. Iphoyisa lengakudubula nalo lithunywe ipolitiki thizeni ushone bese kuthiwa nawe kade ulwa back. Iphoyisa lingabona igebengu ukuthi hayi lezi kuthiwa ziyingozi livele lihlakaze lezo gebengu lezo zingakadubuli ngoba sekutsheliwe kune informant esekuthiwa lezi gebengu ziyingozi livele lidubule zingakenzi lutho ngoba bayiphephisa zingaze zilwe. So iIPD ingena lapho ukubheka ukuthi igebengu ngoba akekho umuntu okufuneka afe. Igebengu ngabe ukufa kwazo ngabe kumele yini zife ngoba abantu uhulumeni baba usupporta ngisho iphara. Mhlawumbe you don't know. Ifana nomzalo ozeli iphara mase kuthiwa liyafa umfice ekhalaza ahlayize kanti uyazi beligebenga limondla ngemali yobugebengu. Uyabo? So same things applies la. Namaphoyisa nawo sometimes alwa izimpi zabo behind iuniform yophoyisa. Kodwa ngilempi kaMkhwanazi. Uyabona ke lempi kaMkhwanazi. Lempi kaMkhwanazi. Lempi kaMkhwanazi amasimba leyanto le. Amasimba leyanto le. Lempi kaMkhwanazi iplot eyakhelwe ukuthi uMkhwanazi aqedwe amandla ukuze angakwazi ukusebenza ngokukhululeka ngoba usenodumo. Ibuye ibhede lento epolitiki ngoba mase abantu bepolitiki abamfuni umuntu obuke ipublic imthanda. Bavele bafuna umqeda amandla. uMkhwanazi udlalwa ipolitiki futhi udlalwa izinja nje. Ipolitiki uMkhwanazi. Udlalwa ipolitiki uMkhwanazi. uMkhwanazi njengamanje uyiphoyisa elinonembeza. And ukuba nephoyisa elifana uMkhwanazi. Uyabona iphoyisa elithi ngibeka umphakathi phambili.
lana chazele mhlawumbe understand ukuthi lento amaphoyisa isebenza kanjani. Amaphoyisa asebenza ke tip off ukuthi la kwadukuza kunenkabe ezingasalawuleki mase ziyalandelwa kuqala. Ifana amaphoyisa acishe asebenze njengoSARS. uSARS unika i-tip off ukuthi hayibo kunomuntu ocebile kodwa ongayikhokhi intela, bese uSARS yakulandela mhlambe for a year or more than a year ekulandela nje la zokushaya khona ngeke udabule. So namaphoyisa anikwa tip off umphakathi uhlukumezekile la, kunabantu la abenza indawo ibe unogo area, kunabantu abathatha umthetho bawubeka ezandleni zabo ngokuthi labantu sebe izakhile ukuthi ibona abalawulayo endaweni. Amaphoyisa bese yafika ngokuthi labantu sebeyazi ukuthi bayingakara bese bevele bedonsa imishini ngoba khona abantu abafungayo abathi thina ngeke siye ejele singalidubula iphoyisa life bese bedonsa imishini. Normally amaphoyisa yafa ebulawa zigebengu ngoba elinde ukhomanda ukuthi athi guys you can shoot, agcine efa amaphoyisa. So umkhwanazi bengabe ngena yena akayi-attend umkhwanazi i-tip off engaverifyiwe noma yipi tip off eqhamukayo, wenza a proper follow up and investigations abona umngozi ba kuyima eyakulonto namaphoyisa akhe. Futhi noma eyakhona uyabona bengasebenza ucwaningo makuthiwa khona abantu abafile bebulawa umkhwanazi bese uyendaweni ukuthi labantu abashonile bebeniphethe kanjani, ufica umphakathi ujabula ngokufa kwalabantu, ufica ujabula mase kuqhamuka amasimba ama-politicians lapha ezothini umkhwanazi urongo 1 no 2 no 3 bacabanga ukuthi siyinyoni, azona inyoni. Tshala yimini uKing Bhaka manje, mina nje myself ngingedwa as King Bhaka umkhwanazi mina ngiyamsupport futhi there is no one who can do fuck all like mina myself ngiyamsupport umkhwanazi, ngiphinde mina myself ngiyawusupport umbutho ngoba ngiyawazi amaphoyisa. Uyazi baba ukuthi ube on call baba, uyabona kungene kuthiwa kune shooting noma uvela ubizwe ku-over kuthiwe kune shooting lapho wena u-on call ubizwe ku-over sekumele kushawe iveni iphuthume lapho noma kushawe i-dog unit noma kushawe ilokhuzana i-task force kuyiphuthume awuxabene nalabantu kodwa uyoprotect umphakathi because kune shooting and umphakathi usuyakhala noma bawukhiphe ugcine at hostage uyongena impi ongahlangene nayo uyobeka impilo yakhe engcupheni ngoba uzama ukuprotecta abantu. Mase kuthiwa masufika abantu baphethe imishini bese kuthiwa akusarende iphoyisa fusegani zinja nonke nina ukuthi uyi-politicians eliphezulu mangabe kuyimanje uvukela amaphoyisa ukuthi ufuna afe, amaphoyisa ufuna asarende fuseke msunu kanyoko lapho ukhona. Tshala yimini uKing Bhaka angiyithuki inhlamba mina kodwa iyanginyanyisa into ngoba umphakathi ufika ukhale bagqekezelwe kubulawane kuhijackwe imoto kufa abantu kuthulakale bese kuzothi izinja sedlala ipolitiki seziyavuka zizovukela umuntu ezimbona uyasebenza ngoba zifuna ukwenza lamasimbi eziwenzayo emaceleni. Angamane ushintsheke mawushintsheka mani fuck off, cala ngakufakela mina ngenhlanhla ngoba ngiyintaliyane ngaphandle nangaphakathi nguking emhlabeni nasezulwini. Asike isikele ongangilanda ngaso usebenze ngaso ucabanga ukuthi ngiyimpatha, cala ngakufakela. Uyabona mfethu uma ukuthi isigebengu siyafunwa ibucayi ayikho into edlula ukuthi uma eseqhamukile amaphoyisa wothi kanje izandla no mama ubone ukuthi sekuyingozi kade ufunwa ungatholakali isubmit wena alikho iphoyisa engakudubula ecourt lithi kahle kufuna wena qhu ecourt, ayikho leyo nto. Alikho iphoyisa likubulala sewuhamba inkantolo, ayikho leyo nto baba. Mangathi amaphoyisa alwa negebengu ngaba amaphoyisa phela azilandela sezihamba inkantolo igebengu afika ishaya, cha igebengu ezilayithile baba ziyasarenda emaphoyiseni and nanamanje zisaphila and ngithi saluthi lezo zigebengu lapho zikhona ziyasarenda zithi kanje. Khona igebengu baba ezithi ngeke ngiboshwe mina iphoyisa, ngeke ngiboshwe umunye umfana ngizomshaya omunye umfana kanti beza amaphoyisa vele asene tip off ukuthi bayingozi. Angazi abantu bezwa kanjani.
kaba ngukho engibhaka bengabe ungangazi ngitatishe noma ungigugulisha ungangiqali ngo-2010 mawungigugulisha ngiqale ngo-2005 unyuke nami uze ko-2007 uze ko-2010 uze ko-2015 ngivusa abantu begula ngenxa yeqiniso nje ngibavusa begula uze ko-2020 ngivusa abantu amabhizinisi abo nempilo zabo sezibuyele emuva ngeqiniso nje kuphela uze mina nginqobe izinyanga zonke izinyanga zihlangane zibhekane nami ngiyinqobe bese kuthiwa umkhwanazi ufunwa izinja afu sek uphiko le-IPD lugude impela mangabe lizo-investigator lamaphoyisa agangile abuya bangiyintombi yabo hayi vela khona agangile abuya bangiyintombi bese iyaxhaphazana nje emakhoneni igudi IPD kodwa ayikwazi ukuba gudi makuthiwa umuntu leli isizwe sibuka kwathi kumele kufe bani kumele kufe amaphoyisa hayi suka fusek man mangabe mina ungifuna awusebenzi kanzima i-address yami ithi number 44 Rocky Ridge Road Hillary noma ungene ngoLimba mawufuna ukukhokhoba uLimba uthi 34 Limba Street nginamagate awu3 kodwa ama-entrance awu2 imigwaqo ezakabi u2 mawungikhokhobela ngena ngoLimba ngoba kunanezihlahla ngalapho ukwazi nokucasha uLimba uthi 34 Limba Street uRocky Ridge awukwazi ukujika amasekusheshwa lapho mawuzongihlasela ungangeni ngoRocky Ridge ngeke uwazi ukushesha makujikwa uRocky Ridge baba uyacompromise yabo uthi hamba ngonyawo before uze kumina ngeke uphume uphila ine power phela mina ngeke u17 ngicela akakufakela but truth must be told bese kukhulunywa naleya ndaba ake ngithinte le ndaba le yamadola kaRamaphosa kancane nje lapha eGoli amadola mhlamba abantu ake ngibafundise eSouth Africa ngokomthetho waseSouth Africa awukwazi ukuba nemali angithi nje edlula ku50,000 esendlini izwa ke ngithini ungenawo amaphepha okuyigcina ayi ngashaya ungizwile umuntu osile la ngaphandle mangilalelwe isidididi nje ngithi awukwazi ukuba nesibhamu esisendlini ungenayo ilicense ozoyiproducer mase kufika amaphoyisa efuna uproduce ilicense yesibhamu uyabo mina zonke ibhamu zami zonke zinama license even less sine license yaso sine ina 10 years license yalesi even ama shotguns enginawo ane license or 10 years mina myself ngoba kumele mase kufika umuntu omthetho ukwazi ukuproducer phela ke ngivele ngihlale deke engathi ngu17 izinja zinomona kanje ngoba ipower kufuna ingenze ngikwazi ukuhlukana ngibe emthathu umuntu athi ushaya mina ngiseshaya isithunzi mase ngiyamnyisa kodwa isibhamu iba nelicense uma unemali awukwazi ukuthiwe unemali esendlini kodwa makuthiwa produce ukuthi ingene kanjani awukwazi angikwenzela isibonelo nje khona osomabhizinisi abathola izimali ezishisiwe ngaphandle ngingakubalela ababa u10 mawuthanda yabo ezishisiwe izimali ezihlala endlini umuntu akutapulela imiliyoni akunike endlini yabo ikhona into enjalo kodwa kumele ube nani kumele ube ne-compliance certificate yokuthi le mali esendlini nasi certificate sokuthi unayo iyaziwa ukuthi kunemali engaka onayo endlini bakhona abantu abazigwili engibazi kahle abathola imali emazweni angaphandle kodwa ayikwazi ukuthi ifike kuyena engenayo i-compliance certificate sokuthi le mali kumele izifike kuyena funa comply kodwa hayi ukuthi makuthiwe kunemali esendlini sekuthiwa hawu icala umehluko producer ukuthi why ube nemali esendlini inkinga iba khona when you fail to produce a relevant and valid document. Iqala inkinga mase kumele uhluleka uproducer mawuphethe isibhamu producer ilicense ukuthi unelungelo lokuphatha isibhamu indlela osiphethe ngayo
kwi-hoster indlela osibeka ngayo endlini kwi-safe iba ne-license akulona icala ukuphatha isibhamu but uma usuproducer uzoproducer yini akulona icala ukuba nemali e-1 million endlini kodwa uzoproducer yini ukuthi iyaziwa le mali ukuthi unayo isendlini uzoproducer yini ufuna uproduce baba ngoba ama-certificate okuproducer leyo nto akuyonto encane ama-certificate tshela mina ukingibhaka so nalaphaya kwilokhuzana kuyiphalaphala lapha kwiphalaphala ngilandelile le nto mina ngayibona ukuthi as much as abanjwa namadola lo mjito but khona ama-document anawo asho ukuthi unamadola asendlini umehluko abafuni ukuveza information kwi-public ngoba abafuni i-public ifunde from bona ukuthi kuyakwazi ukwenzeka mina ngeke ngiyifihlele i-public mina uyakwazi ukuproducer nje ingakho uma kuthiwa iqala laleya ndoda liye court lifike court lingacaci njani ngoba court ifike iproduce ukuthi no nasi certificate sokuthi bekunemali engaka endlini bese nawe futhi mfethu uma ngathiwa uno 100 million uyobona mzone waba nemali layithile efika nje ibe sendlini once one certificate afika amaphoyisa ufike yonke into bese uyaproducer even uSARS akadlaleli kuwena mawuzoproducer i-compliance ayikho into ebaleke edlule i-compliance into egqilaza abantu emhlabeni is to fail to comply noma likumisa iphoyisa akusona isiqhanguqhangu baba manje zokumisa bese uyacomply uthi bafowethu nganisiza ngani bethi no siyasebenza manje sicela usivumele siseshe le moto ungabi arrogant baba hey just take your arrogance away my brother awukholozela iphoyisa wothi hayi bafowethu ngiyazi nisemsebenzini sebenzani nabakwethu lokho kukhuluma kuyayithoba inhliziyo yephoyisa noma kade lizobheka phansi kwesipewili ngeke lisabheka ngendlela ocomplya ngalo selizodlulisa amehlo nje lithi ra lithi hayi mfethu hayi ngeke uyacomply hayi siyabonga hayi iphoyisa lizifuna udrink cha alithi maselithi hayi kulungile mfethu konke kuhamba kahle kuyima uthi wena hayi mfethu ngiyabonga hayi nisemsebenzini nanku udrink 500 rand iphuzana udrink kungaze kube iphoyisa elithi lethu udrink ngoba make kwasho lona sekuyicala ephoyiseni akube uwe nje othi hayi bafethu ngiyabonga ngoba ngithola ngingenamsulwa hayi sengiyanibhekelela yonke isikusiza noma bekumisa ngelinye ilanga sebeyazi awusona isiqhwanguqhwangu hayi nje umiswa yiphoyisa usuyaqala wena hayi mina ubaba wami ukapteni uyabona ukapteni baba wami kapteni sandukwenzani baba sandukwenzani ukapteni uzomfonela ubafika la naye ayikho into azoyisha kusebenza kapteni la manje sekusebenza umthetho hayi ubaba wami ucommissioner awuthi ngimfonele ngeke baba uzovela aboshwa kaloko noma uyiphoyisa wena ufica ubanjwa kwi-roadblock uyiphoyisa udakiwe fihla ukuthi uyiphoyisa bra wami fihla ngoba ukwazi kuba yiphoyisa uphinde uphula umthetho ngoba uzohlangana nephoyisa elingenandaba nawe elishaya umsebenzi walo nje livele kubophe endiwena ngekuboshwe nje ngabanye fihla ongenani ulokuthi hawo mfethu ngiyaxolisa ezandawonye mfethu azilumani ezandawonye kanjani uthi hayi owakwethu wena ndlemnyama ngiyaxolisa my brother ngiyathobeka ngisukuma nokukhulu ukuxolisa nokukhulu ukuyithoba nokukhulu ukuhlonipha uyabona athi hayi ngiyakuzwa bhuti wami nixoxe nivumelane nixhawulane mayisekudedela uthi hayi sabandawonye mfethu yabo ngiyabonga indlela ongithithe ngayo buka ngubani uyabo buka ngubani mfethu nguconstable awu ngiyabonga bra wami seniyazana you share numbers this is how awuposti eziyahlupha kodwa abantu abangafundisekile sohlale sihambe siphesha nje abantu mfethu awuposti ngomsebenzi wakho bengabe usenkingeni mawusenkingeni uba humble you lie down mawusenkingeni uyabona you bow kulo muntu owenza umsebenzi wakhe ngaleso sikhathi uma ngabe sewudlulile enkingeni kuyima uthi ngiyabonga mfethu kahle ngusagent uyabona
King Bhakanzama athi awubhuti wami ngiyabonga ukuzisho hayi bafethu siyabonga nani hayi mfethu umsebenzi wakho wenze professional athi hayi nawe mfethu ucomplyile ngoba icompliance bangani bami nina nifuna ukuyaphambili nempilo la emqondweni faka into eyi1 compliance ungasiphathi isibhamu ozohluleka ukuproducer ungayenzi lawo masimba lawo uzoboshola amasimba nje ukuthi ufuna ukuqhosha into engathi shu empilweni compliance lapho mfethu office mawenza umsebenzi wakho comply baba lapha judge office bafethu compliance is everything bro everything utshala yimini uKing Bhaka baba ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana uyabo so ngiqonda ukuthini la ngithi hands off to umkhwanazi bese ngithi leka namaphosta ningayikhulumi niqede ngoba understand ukuthi khona ama certificates agunyazayo ukuthi imali yakho mayiqhamuka ngaphandle ayikwazi ukungena ngapha ungenayo icertificate yokuthi ayize uyabona from those authorities and stuff uyabo utshela mina uKing Bhaka mfethu angifuni ngelinye ilanga uthi khona wabanjwa enemali endlini wangaboshwa kodwa khona otholwe no 300,000 waboshwa lo nemali endlini ukwazile ukucomplya lo ngaboshwanga lo ba no 300,000 waboshwa uhluleke ukucomplya ukuthi imali ifike kanjani wayingekho ebank noma kuthiwa ubhuke ivenue uyorun event i-compliance mase kufika amaphoyisa ethi sicela ukubona ipaperwork veza ukuthi ucomplyile ukuthi ngalesikhathi uzoqeda ngalesikhathi la ngeke ngibabona ama-event organizers elwa namaphoyisa ethi niqede i-event yethu asakashaya isikhathi ngibothe i-event yamahlathi le i-event yama-professionals baba iyazi ukuthi kwi-compliance kuthiweni iqala ngo-10 ekuseni iyaphela ngo-10 ebusuku mase ku-11 sebeyantshontsha awukwazi ukulwa ukuthi ulwela ukuthi ubanjelwana untshontsha ayikho le nto futhi sek bese ngizongena kule ndaba kaMax Makhanya Max Makhanya nesilo Max Makhanya imina uKing Bhaka manje lokhulumayo Max lapho ukhona ngibonile nami kumavideo ukuthi uthatha ibhanoyi ngikubonile futhi ungena kwindiza Max yabo kodwa ukuthi ubuyapi nendiza angeke ngaqeda ukuchaza kodwa ngikubonile eOR Tambo ngakubona futhi ungena ebhanoyini ngithi kodwa ngathi kulamazwi angaphandle lawo yekuona ngithi ke Max utshela mina uKing Bhaka manje ngithi awukwazi mfana ukubasa umlilo bese uyawubalekela uya emazweni angaphandle ngebhanoyi buya mfana ubizwa yimina uKing Bhaka manje ngiyakubiza ngikunika only 2 days ukuthi ufike kumina namhlanje umsombuluko ngikunika uLosibili noLosithathu before kusha u12 ngoLosithathu ngifuna lapho uye khona ube sewukumina ngifuna sizoxoxa kabanzi ngale ndaba le ethinta impi esemva kwakho ehlohlwe umhlongo ukuthi ayibe semva kwakho isilo bandla ngabe ngisiqambela amanga asikakaze sisho lutho Nkosi yami isilo umisa izulu umuntu osahlohla impi la uyi1 uSipho Mhlongo umuntu osenze kwaba nesiphithiphithi ezweni uSipho Mhlongo naye ezama ishine uSipho Mhlongo ngithi Max akho Sipho Mhlongo ozokuthinta mawuza kumina nginkosi emhlabeni ngindodana umuntu ngimboneza ngimbona iplan buya ndoda ngifuna ukukubona ungakapheli 2 days ubizwa yimina ke manje lapho ukhona Max Makhanya ukuba insizwa lapho ukhona cha uyiyona insizwa ungezwe abantu bethi kodwa mawuyinsizwa ke le engibotha uyiyona uzongizwa mina sewubizwa uKing Bhaka kakaze ngiyikhuluma into engekho mina plana ke ndoda uma kuukuthi la kukhona kunama expenses ama flight niqhumane nehhovisi lami lizosotha wonke ama expenses into ebalekile Max ukuthi ufike kumina ihhovisi lami lizosotha wonke ama expenses inamba engene ehhovisi ithi 0798130260 mase ufonele ehhovisi bese ucela engena kumina direct number ithi 064 ibisi yaqhubeka ingena kumina direct le
eyasehhovisi leyo ihhovisi ma ukuthi mhlawumbe use USA noma use UK noma use Cape Town noma use Mpumalanga noma uphi bazokukhokhela wonke ama expenses bese uzofika kumina Max Makhanya. Kodwa into engifuna ube neshow ayikho inyoni ezokuthinta mawuza kumina. Ngabe kade sathintwa ba. Khohlwa kodwa ayikho ezokuthinta mawuza kumina. Ayikho. Into emnandi khona ngisha amabutho angafuni futhi ngawe ahlakaniphile. Kodwa iza kumina baba. Khonto engifuna siyixoxe. Mawusofikile kwasho wena wathi uyomhlonipha abangikhuluma ngithi ngihloniphe ke ngiyakubiza imina kuphela sakubizile futhi akekho omunye ongakubiza mase uyaya lapho ngiyokwazi inkani yakho phela uwona umdlalo. Tshela imina ke manje futhi kusasa bese kuba ulosithathu ukuthi ke ungeza nakusasa akunankinga makuthi kuzokwazi ukusheshsha ngoba ngiyazi le live wami uyayibuka nakusasa ungaqhamuka kodwa ungapheli u2 days ungafikile. Show mina ke manje zonke indlela mhla ka3 May ziye eMakhandakanda Dam. Wena onyanya ufoka ufuna ngizwe ngempatha ngicela ngakufakela ngizalwa ngizolo mina imoya ilawulwa yithi ngisho ngakuthiwa khona umuntu onqumayo obulalayo akabulali lo muntu ingekho into eqale yavuka ukuthi akayonquma lento evukayo silawula yona ke thina asilawula umqondo silawula into evukayo. Ubona umuntu kuthi uyahlanya ekhanda uyabaleka asilawula umqondo silawula lento esibaleka isebenzisa umzimba wakhe. Ingakho sikwazi ukubona impiza iza yabo nje mina ngise number 44 Rocky Ridge Road Hillary. Kodwa ungangeni ngalowo akujikeke ugaxele mawungene ngaloyo mawufuna ukurelaxa kahle ngena ngo34 Limba kunane sek ojika kuyona leyo noma uzoshaya ihit and run ujika kalula mawusubaleka lapho lokho rich ngeke uzobaleka fana ngakufakela kodwa akekho umuntu lezi nje efuna umkhwanazi ifuse guns nonke zinja show mina ukingibhala ipolitiki efuna ukushaya umkhwanazi ngoba befuna ukupromote amasimba ento zabo fuse guns zinja cela mina ukingibhala Cala ngakufakela wena odlala ngabantu lapha emakhaya abasupporta mina olwa nomuntu ongithandayo kwayi wena futhi sek bekumthinta umuntu ongisupportayo one ngeke umthinta umuntu ongisupportayo futhi sek kwayi wena cala mina ukingibhala sibonge nje insizwa futhi ngibonge namabutho angihloniphayo ekuthi makukhona indlela azoyithatha acele kumina ngiwasupport ngeke ngilo ngichaza wakuphi kodwa mina ngiyawakhipha nje amatekisi ngisupport insizwa bengabe zamba ukuthi ezakuphi lezo insizwa ngizile ukuzochaza leyo nto ngoba ngizange ngivumelane naso kodwa ngiyawakhipha nje mhlawumbe ngikhiphe 6 amatekisi ngene insizwa mayibizwa isili insizwa mina ngikhipha amatekisi mina ngithambana insizwa seziyazi nje ngayitshethe zingakhokhela amatekisi bengabe ibizwa isilo mangabe seyithinta mina zingawakhokheli ngiyokhokha mina ziyazi lezo nsizwa nalezo zigodi engikhulume naso ngeke ngilo ngizoyi-expose la ma-social media mawunyanya futhi hayi fuck off gcwale ngakufakela ba ngeke phela sidlala abantu namanje mangathiwa bayabizwa abantu le isilo khona amamutho nje mina ngikhipha amatekisi ahambe khona futhi angifune egqa manginikela mina ngifune egqa manginikela suke nginikelela insizwa eziphethe impilo yesizwe yabo papa yini 3 May siya lapha edamini inamba yami ngiyishilo 0798130260 ngiyacela bandla ipolitiki elandela umkhwanazi ayisuke manje kumkhwanazi Fusegani shothi inokho engibhaka manje Fusegani nje ayiphithi musana ukuvuma ukusetshenziswa ipolitiki wayinina manje siyazi phela nani nisebenza ngciniphi siyazi ngeke abantu bethi bebonga siyaba ngamkhwanazi nithi nina niphambana naliyona kanti nisevisa buphi ubulungiswa ngoba nina nisevisa ubulungiswa ukuthi umphakathi ujabulile uma umphakathi uthi siyabonga mkhwanazi nithi nina uronge mkhwanazi niyadakwa futhi